Ivangeli ngokaJohane isahluko sama-21 isahlukwane sokuqala. Emva kwalokho uJesu wabuye wazibonakalisa kubafundi ngaselwandle lwaseThiberiya. Wazibonakalisa kanje: kwakukhona ndawonye oSimoni Petro, noTomasi othiwa uDidimu, noNathaniyeli waseKhana laseGalile, nabakaZebediwu, nabanye ababili kubafundi bakhe. USimoni Petro wathi kubo, "Ngiyakodoba." Bathi kuye, "Nathi sihamba nawe." Base bephuma bangena emkhunjini, kepha ngalobu busuku ababambanga lutho. Kuthe sekusa, uJesu wayemi ogwini, kepha abafundi babengazi ukuthi nguJesu. UJesu wathi-ke kubo, "Bantwana, aninakho ukudla na?" Bamphendula bathi, "Qha." Wayesethi kubo, "Phonsani inetha ngawesokunene somkhumbi, nizakuthola." Base bephonsa, ababe besaba namandla ukulidonsa ngenxa yobuningi bezinhlanzi. Khona lowo mfundi uJesu amthandayo wathi kuPetro, "Yinkosi." USimoni Petro, ekuzwa ukuthi inkosi, wagqoka ngokuba wayehambaze, waziphonsa elwandle. Kepha abanye abafundi beza ngesikepe, ngokuba bebengekude nenhlabathi, kepha kungathi izingalo ezingama200, bedonsa inethi linezinhlanzi. Kuthe sebephumele emhlabathini, babona umlilo wamalahle nezinhlanzi zibekwe kuwo nesinkwa. UJesu wathi kubo, "Lethani izinhlanzi kwenizibambe manje." Wasuka uSimoni Petro walihudulela emhlabathini inetha ligcwele izinhlanzi ezinkulu ziyi153, noma zingako inetha alidabukanga. UJesu wathi kubo, "Wozani nidle." Kepha akwabakho kubafundi owaba nesibindi sokumbuza ngokuthi, "Ungubani wena na?" Bazi ukuthi yiyo iNkosi. UJesu weza, wathabatha isinkwa, wabapha, nezinhlanzi futhi. Lokho sekungokwesithathu uJesu ebonakaliswa kubafundi esevukile kwabafileyo. Khona sebedlile, uJesu wathi kuSimoni Petro, "Simoni kaJona, uyangithanda kunalaba na?" Wathi kuye, "Yebo, Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, "Yipha amawundlu ami." Wabuye wathi kuye ngokwesibili, "Simoni kaJona, uyangithanda na?" Wathi kuye, "Yebo, Nkosi, uyazi wena ukuthi ngiyakuthanda." Wathi kuye, "Yalusa izimvu zami." Wathi kuye ngokwesithathu, "Simoni kaJona, uyangithanda na?" UPetro wadabuka ngokuba wathi kuye ngokwesithathu, "Uyangithanda na?" Wathi kuye, "Nkosi, wazi konke wena, uyazi ukuthi ngiyakuthanda." UJesu wathi kuye, "Yipha izimvu zami. Ngiqinisile ngithi kuwe, usemusha wawugqoka, uhambe lapho uthanda khona. Kepha nxa usumdala, uyakulula izandla zakho, omunye akugqokise, akuyise lapho ungathandi khona." Kepha wakusho lokho ekhomba ukufa aza kumdumisa uNkulunkulu ngakho. Eseshilo lokho wathi, "Ngilandele." UPetro ephenduka wabona umfundi uJesu amthandayo elandela.
oyena futhi wayencike esifubeni sakhe ekudleni, nowathi, "Nkosi, ngubani oza kukukhaphela na?" Kuthe uPetru embona lowo, wathi kuJesu, "Nkosi, kepha lona pho?" UJesu wathi kuye, "Uma ngithanda ukuba ahlale ngize ngifike, kuyini kuwe na? Wena landela mina." Ngakho-ke leli zwi laphumela kubazalwane lokuthi lowo mfundi akayikufa. Kanti uJesu akashongo ukuthi akayikufa, kodwa ukuthi, "Uma ngithanda ukuba ahlale ngize ngifike, kuyini kuwe na?" Nguye lowo mfundi ofakaza ngalezi zinto, nokulobile lokhu. Siyazi ukuthi ubufakazi bakhe buqinisile. Kukhona nezinye izinto eziningi azenza uJesu. Uma zilotshiwe zona ngazinye, ngithi nezwe lonke lingezanele izincwadi ezingaloyo.